nina enisipretendelayo siyanazi, futhi ney'nkulumo zenu ziyafika kithi. Into ebuhlungu ukuthi asinasikhathi sokuthi sihambe siyonibuza, futhi siyabazi futhi abasithanda okweqiniso, abasipretendelayo siyabazi. Manje isikhathi sokuthi siye kini, simoshe isikhathi sokuthi siye kini siyonibuza, angeke sisithole. Kubhizi manje, ngeke sithole isikhathi sokuthi sinigijimise siyonibuza imibuzo ukuthi kwenzakalani. Siyanazi, nalabo abahlekisa ngamazinyo ngaphambili, siyazi ukuthi abasithandi, siyabazi. Abasithanda okweqiniso siyabazi, sesiyazi. Nendaba lezi zini lezi zokuthi niyahleba, nisikhuluma kabi masingekho, masikhona nizenza ngathi niyasithanda, sesiyazi. Siyabazi abasithanda okweqiniso, siyabazi abasipretendelayo. So sesiyazi bafethu, akunankinga.